Asabe, oh siyaphefoma manje. Ngimele. Hayi kunjalo. Oh Sindi. Hlabezi. Awukhulume nami. Ubudadewenu. Ukhona udadewethu. Ngisho lo enashiyelana naye ibele. Ukhona ibedadewethu nomusa Mkhahlabezi. Uzomenzani? Ufuna umbulala yini? No, okwamanje asimdinge efile. Uzomenzani kanti? Oh. Ey, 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 ey. Khuluma mntu omdala, khuluma mntu omdala. Lalela ke. Into ozongenzela yona. Wathi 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 iphepha la. Into ozongenzela yona uzothatha lo muntu. Ungalinge nangelinye ilanga wangabaza amandla amandla amsezwani. Mkhahlabezi. Ungilalele kahle, uzothatha lo muthi lo. Mkhahlabezi. Lo muthi lo uzofike ufake emanzini. Wena uyakhahlabeza amadoda nabafokazi. Abese uthatha irezi ungilalele. Mkhahlabezi. Ungilalele. Mkhahlabezi. Indlebe zombili ungangeni ngapha phume ngapha sezwani. Mkhahlabezi. Unayo phela le ngqondo yakho uma ngitshela ngapha ungene phume ngapha. Mkhahlabezi. Lalela. Mbali wethu. Ah, Mbali. Mayintontoni yami. Hey, Pastor. Uwena lona? yimina lona. Wase wangathi uyethuka ngombali. Uthuswa yini? Awube pastor. Ubuyaphi? Sebengibambe inkunzi le Sorry ndaweni. sisi, obani bona labo? Angibazi, angibazi ngiyafika le Sorry ndaweni mfethu, angazi. sorry mfethu. Awungitsheli, awungitsheli. Abakulimazanga bona labo sikhotheni? Bengilimazanga, bengilimazanga. Imake Ntuli. Ntuli isibonakaliso kufike ingilosi ebusuku ndilele. Yebo, baba. Uyazi ke Ntuli ndihamba koBotswana, ndihamba koSwazini, ndihamba koSwaziland. Zonke indawo ndindedwa Ntuli. Yebo baba. Njengoba ndindedwa Ntuli kufika ingilosi ebusuku ndilele. Ndithi manibheka ayibo le ngilosi le indithuma ngqo kulo mzwa kwaNtuli futhi baba. ndisho ndithi elikhaya okanye lovuswa ndim Ntuli ndibona usithoko engumfazi wam Ntuli emaphupheni Hayi bo, baba. ndasho ndathi mandivuke ngoba ndifuna uhola ibandla Ini kusithoko baba. Ini hayi bo Ntuli ini baba yabona nto. We baba asoze yenzekela ekhaya. Ntuli ungangxama Ayisoze baba yenzeke. Ayisoze yenzekela ekhaya. Angifuni nto. Usekela ekhaya. Hey, Ngize ngikufune ekhaya. Ngize ngikudinge uphele. Uzoza lefaka elibonile. Phuma, hamba la ekhaya. Hamba, phuma. Ngithi phuma ngila ekhaya. Phuma uphele. Uzoza lefaka elibonile. Phuma, hamba la ekhaya. Hamba, phuma. Ngithi phuma ngikudingi la ekhaya. Ngithi phuma, hamba. Uzoza ukubona la endlini wami. Phuma ngale ndoda. Uzoza ukubona. Phuma, hamba. Hamba la ekhaya. Hamba. Hamba ngikudingi. Ngithi anginazi le nkosi. Phuma, phuma uphele. Phuma uphele kwami. Phuma uphele kwami. Ngithi phuma mfundisi. Phuma mfundisi. Phuma uphele kwami. Phuma. Sibenzele umsebenzi. Abasekho balele abangaphazanyiswa. Abangaphazanyiswa. Oh nakho, nakho. Abangaphazanyiswa balele. Mhlawumbe into zethu ngoba ingahambi kahle ngoba siko bavakashela siklina amaliba abo sibenzele umsebenzi ukukhombisa ukuthi nathi siyabakhumbula la bekhona. Kodwa abantu bavuswa kanjani abantu belele? Asibavusi. Senzani? Singaxoshwa ngubani? Sivusa abantu abafile. Sizoba zizimanga endinazo ezo. Asingabe asahambe siye ecaweni. Hayibo. Mama umfundisi awundishiyi. Ungathi inceku yami nje lokungixoxela ngayo lena. Ungabi late, ungabi late. Ngiyeza mama umfundisi. Hayibo, inceku yenkosi. Hayibo inceku yami madoda yabonakala seyiphatheke kakubi kanje. Uwe kanje. lona, hey. Ndim lona. Injani? Siyaphila inceku Hayi yami. siyaphila. Ngomsa kaNkuluNkulu uJehova wathi wasigcina esithuma zonke Hayi indawo. hayi bona ke mfundisi hayi manje hayi manje. Inceku Hayi yami, manje. inceku Hayi yami manje. a suyenza lento oyenzayo inceku yami. Ndiyeva umsebenzi wakho nceku njengoba ndidlula kuwe ndiyeva ngomama umfundisi uthi wandiphathela kamnandi isonto kuthiwa wena kwangumntu owayesenza wonke umsebenzi nceku Yabona yami. mfundisi ngoba ngithi hayi manje ngikhathele indaba yomlokhuzane kwaqala futhi kwagcina indaba yesonto le. Ngafoseleka ukuthi ngenze le nto ngoba naku kuthiwa ngithenjiswa imali ngoba naku ngiswele izinto. Ngangena ke lapha kwaqala kwagcina mfundisi. Ngicabanga ukuthi ngizokuthola khona la vele. Yonke into i-right ne? Okay, sharp. Sekuyisikhathi manje nenzenjani? Woza la. Woza la. Unomuzi ngala. Ngala left. Blocks. Shasha. Mkhathabezi ngishayise mkhathabezi. Kunama ngizinzanga ngenziwa abadala. Ufuna amaxhana amangakanani mkhathabezi? Ungilethele nje amankonyana amabili. Kuba abafana, abafana ababili nje esokwenza ngabo umhlatshelo unyuke phezulu. Unyuke phezulu bajawe.